Impilo inezigaba zayo. Sithe masikubheka nonyoko ndodana, sabona ukuthi ngcono uthathe umfazi. Mane ngoba usukhulile manje, sekumele ukwazi ukuyimela. Ngiyakwethemba-ke ndoda yamadoda ukuthi lesi sinqumo esikunika sona uzosemukela. Oh hey. Ndabezitha, Mntwana, Mageba, Thule Sandaba. Iqiniso sonke siyalazi. Inhliziyo kayikhethelwa. Nawe wamkhetha umama njengoba wawumthanda. Bengike ngithande uma usixoxela ngomlando wakho nomama. Nanokuthi-ke Ndabezitha, indoda indoda ngey'nkomo zayo. Ngingazishaya kanjani mina isifuba ngey'nkomo ekungasizo ezami? Inhle impela intokazi, ayishodi ngalutho. Ngiyabonga. Kepha cha Ndabezitha. Yebo ndodana, hhayi cha usehlule ngamagama. Mame Shana. Unehlule nobani? Unehlule nobani? Ngiyalinga. Ngiyalingwa. Ngizukuyimela ke lento. Qonda ukungitshela ukuthini? Ndabezitha, ngibonga ngiqedi ngaleli thuba ongiphe lona ukuthi mina nawe sikwazi ukuthandana. Emva kweminyaka eminingi ngifisa leli thuba. Ngiyazi khona kunobungozi, kepha ngiyathemba ngalolu thando lwethu kuzoba khona inqubekela phambili. Anginawo amaningi, kepha nje engingakutshela khona ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyabonga. Nomathemba, dlula lapha ndodakazi yami. Nomathemba ndodakazi yami. Angithi uyazi ukuthi uyithemba lami. Uyazi futhi ukuthi ngiyakuthanda. Angifune ezichaka ezizodlalela lapha kuwe. Ngifisa ukuthi uthole indoda eyokuphatha kahle njengeso layo. Angifune indoda ezodlala ngawe. Ndodakazi yami. Uthando enginalo ngawe. Angifisi omunye umuntu ongadlala ngawe. Ngiyacela Nomathemba ndodakazi yami uyiphathe kahle. Yebo baba. Mamvelase. Yebo baba. Ntombi. Nkosikazi ngisize. Ngisize nkosikazi uhlanganisa izintombi izohlolo. Kuyo lempela sonto le. Khona engingakuzwa kahle. Hawu baba, anganade ihlolwa nje ngempela sonto edlule. Mamvelase ngathi ngilibeka ukulibeka. Ngithi hlanganisa izintombi njengamanje tshela amabutho ihlanganisa izintombi zizohlolwa kule mpela sonto. Yebo baba. Yenza njengoba ngisho nkosikazi ngathi ngilibeka ubulibeka. Yimi ngiphethe la ekhaya. Yebo baba. Usahleli. Weyintombi. Bese nizwile kodwa ngokuhlola kwasebukhosini bomhlanga futhi. Hawu, engani besihlala njengesonto elidlule? Awu mina ngihaleli nje. Hayi bo, ngoba yindaba manje Thokozini. Ihe, iyobe isiwe ngedolo phansi ntombi. Hayi thina siyaphakathi. Noma Themba. Wathula nje size ekhaya kini. Ufuna ngithini? Ndoda yamadoda, ngithe uma ngithola umbiko wakho ngathi mangiphuthume. Ndoda yamadoda, ngithi angizokuluma indlebe na ngalolu daba lwakho nale ntokazi uNomathemba. Undaba ezethu siyalwazi lolu daba. Kuyoba kuhle ukuba le ntokazi awukwazi uzoyithinta ngoba ngikhuluma nje kusasa ekuseni iy'ntokazi zonke ziyohlola. Uma uthi wawusuyithintile kuyokusiza uphumphele lesigodi ngoba ungenjalo ungofika. Vula ngibona sekhona amalahle ma. Asekhona amalahle. Vula ngibona Asekhona amalahle ma. Asekhona amalahle. Avule ngibona Asekhona amalahle. mntana. Asekhona amalahle. Avule ngibona sekhona amalahle mntana. Asekhona amalahle. Asekhona Hayi bo. amalahle ma. Asekhona Kodwa inkosi impela ubuyaphi la uzazathi usasentombi nto? Asekhona Avule ngibona sekhona amalahle mntana. Asekhona Avule ngibona sekhona amalahle mntana. Asekhona Kodwa dadewethu, kunini ngikufuna?